Lomjaho iPrince Mangosuthu Ultra Marathon bewehlela kulokhu usuke eDandi ubheke eNquthu. Ubuhlukaniswe amabanga u52, 21 no10 kilometers. Insimbi khale kusempondo zankomo. Lithe uma lishaya elesishagalolunye bese kucaca kubhekwe ebhulorhweni lasemzinyathi ukuthi ubani inkunzi. Libavumile ke abasubathi izulu njengoba belifudumele kahle. Abanye bebeqhuquzelana bodwa. Lensizwa yasempangeni bifuqwa umculo kaMaskandi eqhuquzele intsha yasemakhaya ukuba izibandakanye nalomdlalo. Indlela engikho ngayo ngizokhuthaza nje intsha yasemakhaya ngoba lo mdlalo uyuthatha njengomdlalo wasemalokishini nasemadolobheni ukuthi noma emakhaya noma emakhaya kumeshowe ulundi ngayenza lezo. Zithe uma nje zibuya inhlazane walishaya iduku uPulenyane leKhotla waseLesotho. Into engayisho nje ukuthi ile race aqala ukugijima. Ngayigijima last year ibe yandi kaphuma 12. Kalesikhathi iwina umtsindiso izangala kangena ku8. So umthetho into engayisho ukuthi iyakweleta le race. Kwabesifazane uShalmith Miriyuku waseKenya usivikele ngempumelelo isicoco sakhe unyaka wesibili manje. Thank you very much for the race organizers for inviting us and giving us this great chance to take part in this event. The event was good, though challenging at the very last 10 kilometers because the distribution of water was a bit challenging. Lomjaho wehlelwe ingozi ethuse abaningi ikhathi abasubathi ababuye eSoweto eGauteng beginqika nemoto kuthi junction yasoLundi eDandi naseNquthu. Kule ngozi kulimale abasubathi abahlanu oyedwa uphuke ingalo. Angeke ngazi ukuthi kahle kahle kwenzakale kodwa mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi njengoba nendlela singayazi kahle. Nodrive ke wadisturb kanje. Kodwa lensizwa ibonga abakubo ngokusinda njengoba ke iungenele kunjalo umjaho yaphuma isikhombisa. Isifiso sami bokuthi le race le njengoba kungumuntu ogubele khona la isale khona bekwesifiso sami sokuthi ngithathe kodwa bekwenzakala lokho. Lomjaho ubungenelwe ngabancane nabadala. Lensizwe endala eneminyaka engu85 ugijime yawuqeda u10 kilometers. Ithi ingumqemane. Ebengikuhlosile kakhulu empilweni. Hayi uJoshua Zisuthu. uJoshua noma ngale goli mina ngisazi. Phulenyane isiZulu yasazi. Ngimisele support imarathoni Khanqosha esifana kalokho nasesisuku. engaseke esakhothama umntwana mangosuku. Ngizizwe nje enginikezela amandla. Ube impumelelo umjaho iPrince Mangosuthu Ultra Marathon yanonyaka bathokoza abagqugquzeli. Esikubonile okukhulu ukuthi oqala liyakhuphuka izinga lomjaho nesasasa ngoba abheka nje abajahi noma bagijima bekhona abalela enkulungwaneni namakhulu awu9 1900 namhlanje okwe inamba enkulu kakhulu kulesuka kuyona okucaca ukuthi isasasa likhulu. Umjaho iPrince Mangosuthu Ultra Marathon wasungulwa ngonyaka u2018 kanti kuhlonishwa ngawo amagalelo wowabe engundunankulu wesizwe samaZulu nomsunguli weqembu IFP inkosi uMangosuthu Buthelezi. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguvusizwe langa ngibika ngisenquthu KwaZulu Natal.